Kuthi ngomunye unyaka la ngihamba ngetekisi ngamshuthi ngashayisa ingane kwase kulate ngashayisa ingane ngenxa yokuthi kule ndawo kwashayiseka ingane. Yes, imawuthi wayishayisa engathi into oyiqondile. Kwashayiseka ingane kushuthi mayishayiseka angabe ngisama ngashaya ngachitha ngenxa yokuthi kule ndawo omunye oza kwethu akwayenza ingozi kunomngozi washawa umphakathi. Manje nami ngabe sengisaba kanjalo ngahamba nami ngashaya ngalima kwenzeka lelo phutha ngedlula ngabe ngisama. Ngiyanibingelela lonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Umngweyenkomo Msovukazi Mvuleni. Intokazi yazalwa Mamkhize. Namhlanje ke ngisihambeli nami kwezinye indawo ngivashele ubhuti wami ngesimanga sokuthi khona lento esithe ngci emoyeni wakhe angasakhona ukuthi ayibekezelele. So ke uke wangibhalela ngasondela eduze wakhe la ehlala khona uzosichazela kabanzi ukuthi ubani wakuphi ukhala ngani ingakho sila khaya namhlanje. So ke asike sizwe singabe kuzohamba kanjani. Sobona kunjani? Yebo ngiyaphila sisi. Ngiyaphila nami. Ngicela ukubuza isibongo sabhuti. Isibongo uMnguni. Mnguni yabo. Okay, ubuya kuphi ukuhlala? Ngibuya Vryheid. Okay. Emakhaya. La ukhulele khona? La ngikhulele khona. Okay. Yebo, ushuthi ngokwamatoho ke ngase ngiza la eThekwini. Ushuthi bengu-taxi driver kahle kahle ngathola umsebenzi ukushayela amatekisi. Oh, okay. Mhlawumbe useneminyaka emingaki wenza lo msebenzi? Umsebenzi ingaphezulu kuka-10 ngathi mhlawumbe la ko-12. Oh, all right. Ngicela ke ungiqale ngodaba ungibizele lona, ungiqale nje ekuqaleni ukuthi ucikwa yini noma yini lesi ngaphezulu kwamandla akho, ikuphi inkinga yakho? Oh sisi, kusho ukuthi inkinga yami kanje la. Kuthi ngomunye unyaka la ngihamba ngetekisi ngamshuthi ngashayisa ingane kwase kulate ngashayisa ingane ngenxa yokuthi kule ndawo kwashayiseka ingane. Yes, imawuthi wayishayisa engathi into oyiqondile. Kwashayiseka ingane kushuthi mayishayiseka angabe ngisama ngashaya ngachitha ngenxa yokuthi kule ndawo omunye oza kwethu akwayenza ingozi kunomngozi washawa umphakathi. Manje nami ngabe sengisaba kanjalo ngahamba nami ngashaya ngalima kwenzeka lelo phutha ngedlula ngabe ngisama. Kusho ukuthi ke manje ngahamba lento lena iyangihlupha angisalali sisi. Angisalali. Mhlawumbe kwenzeka leso sigameko leso kwase khwalele noma nje ilanga laliphezulu. La seliyoshona khona kwase kuzoqala ukuhwalala. All right. Kwase kuzoqala ukuhwalala. So wasujahe ugoduka. Ngase ngijahe nami ugoduka ngiyokheshapa. Okay. Kodwa ngenxa yesimo ke nami ukuthi umphakathi ngiyawazi ukuthi omunye ozakwethu njengoba ngisho ukuthi wasala la emgwaqeni ngenxa yakho. Manje awusabi ukuthi bazothatha number plate fast if awumi? Yilokho nami sisokwangenza ukuthi ngingabe ngisama oba vele ngiyasazi isimo ukuthi esake sehlela uzakwethu. Ngabo nami ngisho ukuthi ngahle ngehlelo esifanayo. Okay. Kodwa mhlambe ke uke wabuya wayozibuzisa ngasendaweni lapho ukuthi kwenzekeni ngomuntu oshayisekile la, ngabe mhlawumbe uyaphila noma ulimele waya esibhedlela noma udlulile emhlabeni, uke wenza njani nje emva kokubaleka kwakho? Singahamba ngaye emakhaya ngoba nje ngikubhalelile kushuthi lento iyangihlupha njengoba sengize ngabhala. Okay. Isifiso sampela silapho ukuthi ngathi ngathola ngoba angisalali. Lengane lena ifika kimi nje ngephupho ebusuku. Nje izinto zami ayisalungi ngenxa ya. So uye wabuyela eFryheid ngalesi sikhathi. Ngalesi sikhathi. Kuze kube manje. Yenzeke nini lento le? Isineminyaka ngaphezulu mhlawumbe kwemhlanu. Oh, okay. Yenzekile manje iyangikhathaza. Manje njengoba ugcina ungangichazelanga ukuthi wagcina uhambile wozibuzisa ngalapho around ukuthi owakephi lo mntwana? Hayi bengingakayi sisi ngenxa yokusabela. Yeke ngathi bengifisa ngathi njengoba ngibhalile lapho ngathola usizo ngikwazi ukuthi abantu mhlawumbe abangangisiza bengisondeze ngabe bengifunisa. Ngikwazi ukuyokhuluma ngiyobheka ukuthi kwenzakalani. Kuze ngikwazi ukuyozendlala kulo mndeni. Okay, silenzile ucwaningo lwethu
ngale ndawo ngalawo sibone sengakhona and sike sathola ukuthi umuphi lo muzi but asingenanga sabuza ukuthi ikhona amampela but nani nawe uyazazi indaba zangaleyo ndawo ukuthi ayihlali phansi so sikhulumile nje nabo futhi besibafica emgaqweni bachaza ukuthi okay bayasazi isitori esinjalo and bawukhomba lowo muzi so ngiyacela nje ukuthi sihambe sobabona kodwa ke lapha ungabafuqi ngenkulumo yokucela uxolo ukuthi baxole fast because washayise umntwana wase wahamba wangaziveza uzehlise nje mhlambe mesikhona ukukhuluma nabo kahle ngomoya phansi mhlambe bangasamukela angazi but ke asamsobabona ngakuthokozela lokho asakho Sekubingelela gogo angazi noma kufanele ngithi gogo noma ngithi khulu kodwa ke igama lami mina nguMamtolo Gwakandlela ngibuya khona eThekwini ngihamba nobhuti kaMnguni ungibhalelile kwishow ethi enough is enough ngesibanga sokuthi khona udaba olwenzeka emva kweminyaka emihlanu edlula and ufisa ukuthi azokhulumisana nawe nje ekubona ubuso nobuso today so ngiyacela bandla ukuthi usamkele and umlalelo ubhuti ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Ngiyakhuluma. Ngani? Ngiyaphila. Ma kusho ukuthi kunesimo ngilungisana ngokomnguni. Futhi emva kweminyaka emihlanu uma ngaphosisi ngo-2020 futhi kunengane engayishayisa lapha emgwaqeni kuntambama sengiphuthuma nami futhi yashayiseka ngedlula ngabe ngisama ngenxa yokwesabela ukuthi lo mphakathi wala ngiyawazi omunye ozakwethu waphelela khona le mgwaqeni enze ingozi manje nami ngithi angizozenza lapha ngakho ngayishayisa ingane angahamba ngenxa yokwesabela manje lento lena iyangihlupha lengane iyangihlupha ebusuku izinto zami nje since kwenzeka lokho izinto zami ayilungi angilali ebusuku ngiyakhathazeka nje iyangihlupha hayi ke nganyami leyo ngane ngahamba ngayiphuthumisa esibhedlela ngiyoshayisa impela yalale esibhedlela yayikade yagcina ishonile yagcina ishonile Umzukulu wakho? Umzukulu wami wagcina ishonile. Mhlambe umzali wakhe uphi ungabe ukhona la ekhaya? Akasekade washona naye. Oh walandela emva komntwana wakhe washona. Nkosi yami. Abongisho ephathini kabuhlungu. Ingane yakhe ngiyawagcina ishonile mina wayo. Manje khulu uthi ubhuti kaMnguni uyahlupheka emoyeni njalo akasakhona ukulala ebusuku nje akekho right udinga ukusizakala ingakho la ekhaya namhlanje. So angazi ukuthi mhlambe yini abengasizakala ngayo angazi izinto la ekhaya ukuthi ngike nizenze kanjani. Ngingamenzela ukuthi ngimthathe ngimyise ethuneni naye la ingane ayokhuluma naye axolise ngoba likhona khona la ithuna lakhe alikho ukuthi ingane ayosikhulumela yena ngabe khona ashweleza ngako kuyena ezingamvumela inkingi ukuthi yamhlupha thokozela
ngikhathazekile impela. Kuyo yonke nje leminyaka lena usuku nosuku angilali ubusuku. Ngikuthokozela ukuthi sibonele lethu ngiyabonga ngemali nokuthi ungixolele kanje. Ngithemba ukuthi mhlawumbe uzobuyisa abantu umphakathi wala ngiyawazi ukuthi unjani. Ngoba ngabaleka kwabe kusathatheka namanamba bethi ayimoto ngoba ngangithi uma ngabe ukuthi mhlawumbe kukanjani ngingazama uma ukuthi ayibhalisekanga nezinto zami mhlawumbe ngathi kanje imali zosemgwaqeni mhlawumbe ngiyacela ukuthi noma ngithola amandla mhlawumbe ngenza noma ngabe yini. Yebo ngonyaka ayibhalisekanga ngoba unina wasewayilandela eduzane. Uyabona nje isazokwenza lokho nje ngizogula ngizagula shona. Mhlawumbe bane-stress sayo lento ingane yakhe. Manje wena ukhulu uqhuba kanjani-ke ngaphansi kwalesi simo uhanjelwa indodakazi yakho ekubeni kade kusanda kulimala umntwana wahamba naye? Nami ngahlukumezeka kakhulu. Ngempela inhliziyo yami impela ayikaxoli nje. Kusakhona lokho. Okay. So njengoba ubhuti esefike eseyiveza kanjena-ke mhlawumbe kuzoba ngconywana. Mhlawumbe uzokulala nolobuthongo. Mhlawumbe singahlela into cishe ibe njani-ke mhlawumbe usuku nesikhathi la engasondela khona endlini yengane yogcina. Ngingahlela akanginiki ilanga ukuthi ufika nini. Okay. Mhlawumbe ukukhulu ukuthi abezwa ngawe ukuthi ungaba free nini. Mhlawumbe ngizocela kube lenyanga nje ezoqala. Ngisathi nami uhlanganisa izinto ukuze ngizokwazi ukuthi makuphela inyanga bese-ke ngiyakunika usuku kodwa kule nyanga ezoqala. Hayi. Ngiyabonga. Mhlawumbe ngizobulala nami ukuthi ngoba ayingempela yini. Ngalahlekelwa nawumsebenzi. Itekisi impela ngafika ngalibeka nje. Nami ngahamba ngaye emakhaya kangangokuthi impela lesi simo ngiyasibona sinzima ngana ngahamba ngayohlala emakhaya. Njengoba ngize ngihambe ngifuna ngibhale isitori sami ngicela ngizathula nami sesibhala nami sisodwa. Angisize ngisondeze kade wasangifuna kahle kahle lapha ekhaya. Hayi. Ngiyabonga ngathi ngokungenzile iqiniso. Hayi la ngobulala ubuthongo. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu mama ukuthi usamkele and suyoxhumana naye and nathi sibe sikhona la eya khona-ke elibeni-ke. Kodwa siyabonga kakhulu nje isikhathi sakho, siyabonga ukuthi usamkele. Hayi ngiyabonga. Sicela indlela. Siyabonga. Uzizwa kanjani-ke kade usukhulumile nokhulu? Enye into-ke nje uqala ukuthola manje ukuthi mhlawumbe umzali wakhe akekho. Hey. Lokho kuyikhona futhi ngokunye usawungiphathe kabuhlungu. Yabona makuthiwa ngiyakhuleka ngiphinde futhi ngiyakhathazeka. Because ushilo ukukhulu ukuthi ngathi wacindezelwe yiyona lento yomntwana. Yebo. Indlela alimala ngayo. Yebo, manje kungiphatha kabi lokho kodwa okungithokozisa nengikujabulelayo ukuthi ungixolele ungemukelile. Wangibekela phansi noma nje wangikhulula kukho konke. Okay. If ukhulu-ke atshela obhuti bakhe mhlawumbe umndeni nje omkhulu, mhlawumbe umndeni uvele ucabanga ngenye indlela ukhulu angayikhulumanga sisasendlini naye, mhlawumbe bacabanga ukuthi bakubophise. Izinto ey'njalo kuwe wacabanga wafikaphi ngazo? Akusho ukuthi lapho-ke into nami engiyilindele le ukuthi kungenzeka noma yini kanti futhi nami ngingenza noma ngeke nginqabe nami ukuthi bengibophe mhlawumbe ngoba yicala nami vele leli ngalenza ngoba ngashayisa ngabaleka ngenxa yokusabela umphakathi. Okay. Futhi ngimukela noma yini abakucabanga nabakwenzayo. Noma kubuhlungu nami ngenza kubuhlungu kodwa ayikho into engizoyenza. No, ngiyakuzwa. Asingene-ke kwisizathu sakho lesi sithi washayiseka umntwana wahamba ngesimanga sokuthi usabela impilo yakho ngoba kwaye kwenzeka kuleyo ndawo leyo kwashayiseka umuntu udriver wama kanti uzolinyeza umphakathi. Mesichecka lokho-ke okumphakathi uma usuyithathela wona isinyathelo usulimaza umuntu
owenze iphutha endaweni, ungafisa ukuthini nje kulabo bantu laba abahlangane ngephutha lomunye umuntu bamlimaze, omunye azashona. Sinobhuti bethu abaningi kabi esabangcwaba ngesimanga sokuthi babentshontshile bona-ke ngenxa yewungaki. Bentshontshile bahamba bodayisa izinto zabantu la bayidayisa khona, babuye bayothenga iwunga bayobhema, babanjwe bashawe umphakathi bashona. Wena kulokhu-ke uye wachaza ukuthi umuntu owayenzile iphutha, because I don't think ukhona umuntu ongavese nasuka adumisa imoto athi ngihlose ukuthi ngihambe ngiyoshayisa umuntu njengamanje ngihlosele lento, kuba yiphutha. So ngaleso senzo esenziwe umphakathi ngalesa sikhathi esibe isizathu sokuthi wena ungami mekushayise umntwana kuwena wadlula wahamba, ungathini nje kubantu nje emphakathini mawenza isenzo sikanjalo? Kusho ukuthi ngingacela nje ukuthi umphakathi ngiyacela nje ukuthi wehlise umoya ngoba kwakungesiyona inhloso ekuthenini mhlawumbe ngize ngilimaze ingane kwenzeka iphutha. Ngiyacela futhi ukuthi ungathi ungakuyeka ukubashaya abantu, ungathi ungathola isizathu kuqala sokuthi kwenziwa yini ukuthi kube nje. Bese bethola isizathu-ke mhlawumbe kungenzeka kube isizathu esibaphoqayo ukuthi besithathe lesinqumo sokuthi bemshaye. Kwenzeka futhi ukuthi uma bengalalela bezwe ukuthi yini, kwenzeka futhi kungaba isizathu ukuthi ihlale phansi lento ikhulunywe ibonakala ukuthi engalungiseka kanjani. Yes, because nabo labo bantu basuke bengabantu. Sonke singabantu and sonke siyabenza amaphutha. So asingene kulena-ke manje eyabantu abadala othola ukuthi isemalokishini kanje. Elokishini kuyashisa, akekho umuntu ongazi, kuyashisa, izindlu zonke zithe, asikho ngisho isikhala sokuphefumula. Kwezinye indawo uthola ukuthi mekunemicimbi amatende abeke emgaqweni ngoba ispace asikho sona, kuyashisa kuhlale endlini. So uthola ukuthi abazali, yes, akubiyiwe ekhaya, khona abantwana badlala emgaqweni. Akekho umuntu ongazi ukuthi umgwaqo kuhamba imoto. Yes, nabantu bahamba but eceleni-ke. So umama endlini noma ubaba uvumela ingane zihambe ziyodlala emgaqweni, wazi kahle ukuthi isiphithiphithi, kakhulukazi futhi intambama, wonke umuntu usejaha ukuthi ngiyofika ekhaya ngiyophumula, ngiyogeza nje, ngifuna ukuba ngikhathele, kade sebenza usuku lonke. Ungafisa ukuthini kulabo labazali laba abanganaso isikhathi sokunakekela abantwana, bangabakhulisi ngokubafundisa ukuthi ukudlala emgaqweni cha? Ngingasho nje ngabacela abazali ukuthi ngiyacela ukuthi bezame ukuyinakekela iy'ngane ngoba vele into ingane esuke mhlawumbe icabanga maybe esikoleni iyodlala nabangani bayo, kuyodlalwana ibhola eduze komgwaqo. Zidlala emgwaqweni vele-ke lapha emalokishini, zidlala emgwaqweni. Iy'moto kuyenzeka iqhamuke zihuza lapha ziyaphuthuma zingaqheli ibhola mhlawumbe liye kuyimoto ifuna ukuyolicosha khona kunjalo. Khona ibona ukuthi imoto yes. Kwesinye isikhathi iqhamuka imoto mhlawumbe kuyenzeka mhlawumbe imoto entshontshiwe ephuthumayo iyajaha isiyayishayisa ingane nayo izodlula. Yes. Yo. Amaphutha kanjalo ngiyacela ukuthi lapho-ke abazali ngiyacela nje mayibuye esikoleni ingane ngathi bangayibhekela indawo ezingadlala kuyo. Asiphinde singene kule yabashayeli-ke manje, noma kuthiwa akuseyena-ke umshayeli we-taxi, noma kuthiwa umshayeli umuntu nje lo muntu okwazi ukungena emgaqweni, noma kuthiwa sikhona-ke selokishini. Ukuthinta nje umuntu ngemoto ngephutha, okay, yes, ukwenzela iphutha, but usuyadlula usuyabaleka-ke manje. Asikho nesizathu futhi esibambekayo esenzela ukuthi ubaleke. Umshiye kanjalo umuntu esemgaqweni and baningi abantu bahlezi beshiywa kanjalo belimele emgaqweni. Ungafisa ukuthini labo bantu abashaya badlule? Ngingakukhuza kakhulu lokho Nkosi yami ukuthi ushayisa umuntu wedlula oba lokho kwenza ingeke kube ngazathi into leyo nto uyenze ngenhloso. So nje mangabe ushayisa umuntu khombisa phela ukuthi yiphutha, wehle umthathe izandla zombili, umthathe umphuthumise esibhedlela uyomfunela usizo. Kube wena usizo lokuqala kahle ngaphambi kokuba kufika ama-ambulance aba usizo lokuqala, kube wena phambili uphakamisa isandla kuqala. Uxoxele bani endlini noma ekhaya la usuka khona ukuthi khona ishow ibhalekile uye endaweni ethize kanje uyohlangana nabantu abakulomndeni lo umntwana lo owadlula emhlabeni ngesenzo esenzeka ngenxa yakho? Khona umtshelile oseduze nawe? Angeke ngiqamba amanga lapho sisi ngoba ngisho ngithi lento iyangidla. Bengidla ngendlela yokuthi bengisaba ukutshela wonke umuntu. Okay, ngisho partner wakho akazi lutho nje ukuthi ulani manje uyashutha? Angimtshelanga. Awumtshelanga. So uzophelezelwa bani njengoba uthi uyafisa ubuyela
la emzini wakagogo uye elibeni lomntwana uzohamba wedwa futhi? Hayi ngizobacela-ke manje ngoba Okay. sengizamile ukuyozwa Okay. ukuyopholisa ngathola ukuthi kuhamba kanjani-ke sengakhona-ke ukusiqala indaba ngibatshele Okay. bese-ke sizoshweleza ngendlela esishweleza Mina ngazi ukuthi isithembiso siyafezwa-ke. kunjalo. So ekupheleni kwenyanga ngiyacela abantu ukuthi ungalenzi iphutha, nathi solokhu sikucheck-a sibheke ukuthi kuhamba kanjani iy'nhlelo zakho zokuza la and sizokuphelezela uhambe ugcine ufezekisile lesi sithembiso leso sithembisile. Yeah. Ngiyabonga kakhulu-ke ngethuba lakho ngathi konke okufisayo kungafezeka. Ngiyabonga nami kakhulu. Mbuke lapha ekhaya angazi-ke ukuthi nizizwa kanjani ngese nikuzwile kodwa kona okwanamhlanje sizosigoqa la ngesimanga sokuthi uthembisile ubhuti wathi ekupheleni kwenyanga. So akohlezi-ke kuyinamhlanje inyanga izophela nakanjani and sizomphelezela. Lokho-ke kuyobe sekuwu-part 2 eseya elibeni-ke lomntwana ukuze ezokhona naye ukuthi akhululeke njengabantu bonke njengoba enengcindezi yokuthi akaze avele since kwenzeka iphutha elinje ngezandla zakhe. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. They're black